idrum li-empty balivalwe ngendwangu emnyama indwangu ebovu phakathi abanye bathi mabavula amadrum phakathi bathola amaphepha amaningi bathi baboniswa imali hallucination bamvulele bathi nayo imali uyayibona itaki bakushayile magic bese bathi ungayivuli within 7 days mawufika endlini uvula le ndwangu lena ukhiphe yonke lento out of excitement ucanga uzothola imali uthola amaphepha ubulewe. Welcome to Toho TV. I'm your host, Kabelo Khatle, back by popular demand. We're back here in Foslo. The man you have requested over and over again. I tried ignoring your request. It didn't work. So, sengibuyile manje ngisefoslo. Bengithi angisayifuni lenyanga on my channel. But abantu forced me to come back here. 2022, Koko W Valo. Ishikishani, Isehlulamani. I will let Gogo introduce himself to you, Angelo Guti. Why ngila futhi after ngingafuni ukuza. Siyakhuleka sibingelele konke umuntu obukelele le interview ebusuku emini ekseni. Sibulisa futhi kwizangoma abagogo nabomkhulu abantwana abancane. Nezinyanga ezithanda ezingasithandi. Osithanda ngenkani. Ngoba sihlala emaqinisweni salukazi sendodo lesikoko W eFosloras umuntu oyintandane umavula kuvaliwe emzini wami madoda ishinshani zomoya. Yebo ndoda. All right, siyabonga mkhulu for that elaborate intro. Without wasting time mkhulu. Yeah. Bengifuna ukubuza ngalento le. Besifanele sikhulume ngenye topic. Awuyifuni uthi sizoboshwa. So we'll talk about this one kunjalo because it's close to you. Yeah. Most of the people they're always talking about bafuna imali. Everybody wants money. Some people want imali. Mangifike ekhaya ngizakuwe ngithi unginike something and then when unginike something mangifike ekhaya bathi bazothola imali ye-wardrobe or so abanye bafuna ukunika something and then bathi uye ekhaya uzophupha ilitshe uzothola ilitshe ngaphansi uzothola 2 million kanjani bayibanika ama briefcase. Ama briefcase nani. So everything goes back to ama bank account abantu. So everything goes back to imali esheshayo kanjani abanye baya plaster abanye bayenza so thina sizokhuluma ngemali esheshayo because when I had ukuthi lento le ikhona I wanted to find out ukuthi if ikhona ini imali esheshayo yenza kanjani and yena ugogo yena how do you approach le topic le. Wendoda endala sihlale straight endabeni abantu baqoliwe kakhulu barojiwe kakhulu bashaywa nawe lapha ekhaya ngiyazi ushayiwe baningi abantu abafika kimi abanye bathi thatha retirement yakho ba resigniswa emsebenzini bathatha ama pension abanye bayakushonisa abanye bathatha ama loan bayenziwani for ini imali esheshayo. Into yokuqala ngizokubuza yona why lo muntu makakwazi ukuthi yena wenza imali esheshayo athi senda i5000 ngizokunika yona kwi500000. Umbuzo wokuqala wena mawusoba la inhloko yakho why yena angazenzeli why azayi-advertise ukuthi mina ngenza imali esheshayo why angandlondlobali ngayo lo muntu loyo noma ufika la sebenzela khona uskeptical nje understand umuntu semafletini umuntu kuphi most yabantu abayenza imali esheshayo abantu bangaphandle kodwa manje it's surprising kithi ukuthi sibona nezinyanga zala eSouth Africa ezenza lo mkhuba zithi imali esheshayo ikho into ebizwa imali esheshayo. Sometimes uyafika ufike mhlambi 500,000 yakho ba transferele yona ufike lapha bakunike umagic lento bakubonisa imali bayivula idrum bathi nayo imali bayivale bathatha le drum lelo uhambe nalo ekhaya ulemboza for 7 days after 7 days ulivule uyothola imali engaka. Ayikho into ekubizwa imali esheshayo. Imali esheshayo ifana nalento le abathi amagundwane emali amagundwane alanda imali. Ayikho kwalibona wena igundwane elanda imali. Igundwane la idla imali la idla iphepha ngalibiza manje igundwane la beka imali lapha ya
emagundwaneni phakathi wavale erumini siwanike 50,000 uyoyithola iphelile ivithikile imali. Why lo muntu kumele abantu bavule umqondo emakhaya bahlakaniphe. Ayikho into ekuthiwa imali esheshayo. If inyanga isangoma sithi kuwe sinemali esheshayo siyakwazi ukuyenza imali esheshayo, mbuza yena kuqala ukuthi wayangayenzi. If mina ngikwazi ukwenza imali esheshayo ngabe ngihamba ngeLamborghini, ngaba ngisebenza abantu, ngabe ngiyazenzela ngithatha 500,000 or 2,000 ngiphinda ibe 2 million, thatha 2 million ngiphinda ibe 20 million, thatha 20 million ngiyenza ibe 200 million. You understand? Ngabe I'm the richest person on earth. But lento leyo namhlanje baningi abantu abaqoliwe. Ngihlale ngithola ama call njalo kuthiwa hey gogo labantu la mele sobafuna, gogo awukhipha into zakho lapho sambe sobafuna la, ukhipha abafana abancane sobafuna labantu. Ushayiwe, awunayo imali yokukhipha lamadoda amancane ukuthi ayibahunta labantu ngoba ushawe clear. But ukuthi abantu namhlanje South Africa seba lazy, abasafuna ukusebenza. How can you work 75 years, 65 years, 35 years? I-retirement yakho yonke uyikhiphe uyinika umuntu ongamazi athi ngidepositele le mali kule account, in return usenda 1.5 million. Bese athi mina ngizokunika ibe yi20 million. Boldly so uyayi-withdraw retirement yakho, ingane zakho azinalutho, umuzi wakho usawukoloda, imoto yakho usayikoloda, thatha yonke umjuluko wakho osebenzele yonke leminyaka bese uyonika lamadoda. Ayikho into ebizwa imali esheshayo. Inyanga ethi yenza imali esheshayo uyitshele ngithi le gama lele engafuni ukulibiza, umtshele ukuthi why yena makazenzele yena kuqala. Mawuzoshiya 500,000 kwinyanga athi uzokunika 5 million, unayo yena 5 million makubonise yakhe. Hayi ngomagic lo abawenzayo, siyawazi la matrick kwaba abawenzayo, bakuvulele bakuvalele. With Ram, it's a magic. Ne? They playing with your mind. Labantu ababazi ubunyanga, ababazi ubungoma, basebenza ngani, bonishaya banqole, banithatha abanye baze bashiye nezimali zabo, abanye bathengisiswa izindlu. Cabanga umuntu uhlala emzini wakhe for 15 years, ushoda nga only 5 years ukuthi aqede ibond yakhe, bathi thengisa indlu yakho. Abanye bazithengisa indlu. I'm talking about from experience. Ama client ongathuli bayazi laba bangifonelile beyenza la emakhosini. Umuntu ayidayisa indlu yakhe 1.something million, ahamba ayorent ihotel. Sekamele le mali le sheshayo kumele ingene edramini. Asoloko umunye alivula, umunye alivala, umunye alivula, umunye alivala. But Gogo, let's be fair. Angithi the whole thing yokuthi mawuthi why inyanga yona ingazenzeli leyo mali. The prevailing argument ukuthi inyanga ayikhona ukuzilapha. Ayikho lento le. So ngoba angikhona ukuzilapha, I can't even bring myself wealth. So mina ngibringela wena wealth as i-client yakho. Mina ngiyinyanga nami mele ngidlondlobale. Umsebenzi obunyanga kusho ukuthi mina mele ngihlupheke. Baningi abantu engibalapha free mina. Ne? Kodwa ngiyazi ukuthi bacompliment abanye abantu abakhokhayo imali. Khona umunye umuntu ofika esigodlweni ubone ukuthi lo ayishem isAram Senkosi akanalutho. Mele umsize umuntu ogulayo. Hayi umuntu ozofuna into yomcebo acanga uzomenzela free ayisebenzi. Mina ngisebenza abantu free, abantu abagulayo, umuntu ophambanelwe ikhanda, umuntu onezilwane, umuntu onestroke, umuntu onomeqo, umuntu oyenzani, umuntu ogulayo ngikwazi kumlapha free. Omunye uthi akasebenzi, ngithi ngizokuvulela into zakubaningi bavulelile into zabo basebenza bathola imisebenzi. You understand? Akusho ukuthi at the end nami ngiyinyanga ngisangoma ngumthandazeli mele ngiyenzeni ngihlupheke. Idlozi lama linginikanga lo msebenzi ukuthi ngizohlupheka. Kodwa laba bantu namhlanje sibayenzani bayaniqola, bayanishaya. Yekani lo mkhuba wenu yokuthi nikhiphe imali zenu niyonika abantu bade imali esheshayo. Ayikho imali esheshayo. Ifana le topic enye soxoxa ngayo ngelinye ilanga, amagundwane emali. Ayikho lento le ifana nemali esheshayo. Kucanto negundwane ngaba nalento bathi inyoka evomit imali. Ayikho lento le hallucination. But if ingekho imali esheshayo, because let's be real. If ngithi hamba nale drum, hamba nale whatever, mawufike ekhaya uzayivula. How different is it from saying tata lesigubu mawufike ekhaya usenzele isiko or whatever siphahlele, and then after 2 weeks you start seeing differences? Sizoshesha, what's the difference between that and then the people that were you're saying ukuthi baqola abantu? Ngiyayithanda example yakho.
isigubhu into ekulekelela kuphi kwibusiness lakho kuyinto onayo ayikulethela imali angeke uvuke ekseni uthole eroomini la ube khona isigubhu sakho uthole kunemali lapha cha lento yokulekelela kuyinto oyenzayo ibusiness lakho lo if uyenza 200 mase uthola isigubhu uzoyenza 500 from 500 as long lamadoda la uwathathile ne kwawe iqiniso wadlisa andlo adla nawakudlisa wadlisa nawudle akudlisa nawudle uyondlondlobala ngoba manje idrum leli drum nje fana nje ukuthi ngikunika ibriefcase namhlanje ngikunika inkukhu yami lekintamba nalenkukhu leyo yokulethela imali bayicala imemeza lapho uthi yokulethela imali ayikho lento leyo isigubhu idrum uyaqolwa straight uyashaywa ushayiwe uthengiselwe into engekho uthengiselwe ingulube esesakeni wathi mawufika endlini wathola ikati idrum empty balivalwe ngendwangu emnyama indwangu ebovu phakathi abanye bathi mabavula amadrum phakathi bathola amaphepha amaningi bathi baboniswa imali hallucination bamvulele bathi nayo imali uyayibona itaki bakushayile magic bese bathi ungayivuli within 7 days mawufika endlini uvula le ndwangu lena ukhiphe yonke lento out of excitement ucanga uzothola imali utholi amaphepha umbulewe ifana seJoburg akithi if uyayazi small street banokuthengisela iteki bakuvezele yona iAll Star yakhumbula lokho bathi nayo iAll Star that time All Star was about 200 and something rands ne 250 270 bathi nasinike 150 fast ingajumpisi yabo bathi hayi okay lethi imali uzokunika iAll Star yakho loyo nenje singajampi mawulithatha ibox bathi ungalivuli gijima phamba fast mawufika le thola amatshe phakathi ifana nalento imali esheshayo into eyi1 ningayenzi ningaweli ningafoli under this trap ngiyinyanga ngisangoma I get these experiences every now and then abantu bashayiwe nawe usazoshaya nawe nocabanga uyenza lento yeke thatha imali yakho uvula ibusiness uze kugogo Wvalo akunika into yokuphakamisa ibusiness lakho uphile kamnandi nezingane zakho akekho umuntu ozokuqola mara nifuna ukuqolwa nini bafuna ukuqolwa labantu langa bayithanda lento. All right, so Gogo, in closing, you're saying ukuthi imali esheshayo ayikho lento ndoda endala abantu babulewe emakhaya basazobulawa yangizwa ngithini ngoba abantu namhlanje eSouth Africa sebalazy basafuna ukuvula even ichicken dust vula ichicken dust okunganani bese uze kithi sikulekelela chicken dust awudingi even 5000 kuyivuna thola iprice 10 is about 1000 something right uthola i2 bese uthenga inkukhu thola amasosi wakhona uthenge inini bese uza kithi mina ngizokulekelela mina ngokuphakamisa from lapho ungagijimisa inyama imali esheshayo into engekho le into engaexist inyanga ethi yenza lento uyitshela ukuthi ngithe mina uthuvu lento leyo okay qola abantu iqole elikhulu lelo all right amen siyabonga Gogo amen kahle.